Ideas for life. Igama lami uGobela, uMasibuko, uHadebe, uBhungane, uMashiya Mahle njengenyamazane. Ngaqala ngisasekhaya. Ngina-6. Thema ngelinye ilanga nje bese kaqala sekaye esikolweni. Wathi makasuka lapho wathi kimi wavuka nje kuseni wathi yena hey isimanga esingivelele. Nokulala kulala kade ngingalali. Ngiphuma ngiya ngaphandle. Emva kwamaro. Ngigula ngibonisa isilwane sithi kimi, "Yey wena mfana usasowumonde, sowugobela." Mase simbiza ngomonde ale athena ngisumonde mina. Igama lami ngugobela. Nasesikoleni futhi basitshele omunye uthisha rangibiza athi kimi, "Yazi mama nginenkinga ugobela akasafuni utshele abanye abantwana ukuthi bangasambizi ngomonde yena seka ugobela." Hayi kube nje nama complaints nje esikoleni like ukuthi ngibatshele nabo ukuthi hayi nami vele nasekhaya uyahlupha yabona. So kwaba ukuthi ke ngelinye ilanga ke ngase sengihlangana nogogo. Ngibabona mangimkhapha ngesikoleni ngibona bayabulisana yabona. Yena suke aye kugogo ayogijima ayomthokozisa ngithi mina umazelaphi. Athi yena hayi siyazana mina naye. Ngithi nazelana kuphi? Athi hayi thina siyazana. Hayi kube ukuthi nje isikhathi esiningi ke maka ke wambona kube ukuthi ke uyagijima ke uya kuye uyomthokozisa. Kwaba ukuthi ke ngelinye ilanga ke ahamba nomntana kuba uGobela ke bahlangana futhi nogogo amthokozise futhi besathi kugogo ucele ukuthi makamkhulise. Athi ungikhulise ngokwasedlozini. Okokuqala ndingathi ukumazi kwami uGobela ndimazele esikolweni eLiyolo ngo-2010 sasisenza i-school holiday program. Uye wafika ndihleli nabanye othisha khona lapho. Wafika wangena wafika wathokozisa. Wafika wathi thokoza baba. Nami ndimangala ukuthi lo mntwana afika athi thokoza baba ungibone ngani ukuthi ngiyisangoma. Athi thokoza baba bathi abantu abadala fanele undikhulise. Ngithi mina ndikukhulise kanjani? Athi bathe undikhulise ngokwasedlozini. Kangakuba bese ngisithi manje sengiyaphuma ndiya kwakho ngoba untshela ngawe ukuthi fanele ehambile ayokhula kwakho. Thina sibe singayazi ukuthi uhlalaphi. Kodwa yena uthe uyazi nge-11 kaDisemba 2012. Bamlethe nyani ngezo-11. Asifike sihlale. Athi umamakhe hayi ke sesiyakushiya ke siyahamba. Yo indlela wajabula ngakhona makuthiwa uyasala. Inyani idlozi lakhe livele ke lizitsho ukuthi lona linguGobela wakamazibuko. Kulapho ke saqala ke umsebenzi sawenza khona ke. Ngoba lami bengizibuza ukuthi kambe lo muntu waloshwa ngizowenzani ngayizomthini engaka yini azoyifunda. Kodwa ube isimanga kimi masengele phakathi ephehlweni. Kube isimanga esikhulu ngendlela abamba ngayo izinto. Ngisho namaphupho akhe, ngisho nokuhlola. Uyazi ukuhlola. Ithambo lifunde ngokusheshsha. Ukwedlula abakhulu abantu abakhulileyo. Nami kungibangazile ngithi la manje somambhekile. Ngathi hey amadlozi asebenza ngolunhlobo. Samthwasisa, samfundisa izithokoziso, samfundisa yonke into yasedlozini. Kwaze kwafikelela istage sokuthi ikhona istage efanele aye kuso ukuthi ukhona umthi efanele bayofuna uzombona ukuthi ngempela lo muntu seke right for ukuthi angathwasa. Hayi ngempela sibeke idate bahambe babheke ehlathini nabanye bafowabo sebephumile. Babuya nawo ngempela lo muthi lo. So sabe sihlala ke phansi nefamily yakhe ukuthi manje umntana seke stage sokuthi fanele athwase manje. Konke thina esesikwenzile sesibonile ukuthi umntwana seke elilungelo lokuthi angathwasa ngokuseke inyanga. Inkinga esinayo khona manje uqedile like ukuthi udlile intwaso uqedile nje konke. Inkinga enginayo manje ukuthi kumele abuye ekhaya. Anginayo imali
yokuthi mele abuye azokwenzelwa umsebenzi ekhaya. Ufuna nje imali yokwenza lo mcimbi kuphela ukuthi bamamukele ekhaya ngokusemthethweni abesephindela ke esikole. Abazali bakhe abanayo imali kabasebenzi. Mina kangimbambeli lutho angisoli lutho kuye. Nami yebo kukhona ukubela andla lokho kodwa ayikimi anginandaba lakho inkomo enyama. Abanye bayakwazi le mali yokungena ephepheni bayakwazi. Anginandaba lakho kulokho. Okwami ngifuna ukuthi aphume aye ekhaya ayosebenza. Asebenzise isipho sakhe sedlozi. Kimi sizobona namaseqedle sesekhaya. Yikho ukudinga kakhulu kumuntu. Kufuneka inkomo, kufuneka izingubo nokudla, uyabona. So imali akuhlangani ngoba like akunamuntu ongisizayo ngiwani mina kithi. Ngiyasikhumbula. Ngikhumbula isikolo, ngifuna ukubuyela esikolweni. Masizame nje ukuthi umntwana aphume aye ekhaya azokhona ubuyela esikolweni. Sizamile, aminzame sizenzile nathi sizama ukuthi sihlanganise imali akuhlangani. Uma ugoduke ungazenzanga ezo zinto iphindi belicala futhi nalonkomo mayingekho funeka nohamba ngesikhathi funeka uyithenge la nkomo futhi uyenze. So esikufisayo ukuthi umuntu aphindele esikolo. Lo mnyaka lo umnyaka ukuthi vele ayiqala esikolo. Manje ulokhelana ekhaya ngendaba ukuthi akanayo imali ukuthi agoduswe asu ekhaya akhitshwe ephehlweni. Kungakho sicela uncedo kakhulu ukuthi ma ekhona ngabe lo sizo asize ngalo mntwana. Maye gida lapha nesesedlozini umuntu. Ngiqala ngombheka isimo sakhe eqaleni. Eqaleni maye qala ukuholoma idlozi elibisi idlozi lapha. Nyaba ngalibona. Mina ngoba nyaba ngalibona. Ngoba nyaba mbona umoni, yaba sengizibonela umuntu ugobela ngisamboni. Ngizibonela umuntu umntwana ingane encane nje ejiva normal nje abanye abantwana abajiva. Kuthi masukusiya ngesikhathi ngimbone setshintsha. Sesiba likhehla nokugidwa kumbona ukuthi kathesi akasekho umntwana sesedlozi likhehla leli likhulu kakhulu. Mina ngizwisisa kahle. Ngifuna ukulapha. Ngiphilisa abantu bese ngisekhaya.